Abantu bengifisa lwande, dumo lwethu lokushaya ingoma, ngoba le ngoma inomlayezo kubantu. Yemsinga, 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 uma ngiphuma ngiyale, ngiyale egujini, uma ngiphuma ngiyale, ngiyale kwakusa, uma ngiphuma ngiyale, ngiyale emangweni, uma ngiphuma ngiyale, ngiyale ophatha, uma ngiphuma ngiyale, ngiyale emhlangane. Behlangane bonke besihamba. Wangixabanisana abantu, wangixabanisana abantu, wena yiwena, yeah. Wazongixabanisana abantu, nabantu, wena yiwena, yeah. Wazongixabanisana abantu, nabantu, wena yiwena, yeah. Waze wangixabanisana abantu, sana abantu, wena yiwena, yeah. Waze wangixabanisana abantu, sana abantu, wena yiwena, yeah. Waze wangixabanisana abantu, wena nabantu, wena yiwena, yeah. Waze wangixabanisana abantu, nabantu, wena yiwena, yeah. Wenza sengathi uyangithanda kanti uthunyiwe, wenza sengathi uyangithanda kanti uthunyiwe, wenza sengathi uyangithanda wena uthengiwe, wenza sengathi uyangithanda kanti uthunyiwe. Belunya ngamfuna ubaba wami, belunya ngamfuna umama wami, belunya ngamfuna ubaba. Wenza sengathi uyangithanda kanti uthunyiwe, wenza sengathi uyangithanda kanti uthunyiwe, wenza sengathi uyangithanda wena uthunyiwe, wenza sengathi uyangithanda wena uthunyiwe. Sengiyawazi lo mkhuba, sengiyawazi lo mkhuba wakho, sengiyawazi lo mkhuba, sengiyawazi lo mkhuba wakho. Angeke ungenze lutho ngomtikanyoko, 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 ngomtikanyoko. Hamba nomtikanyoko, hamba nomtikanyoko, hamba nomtikanyoko. Angeke uzungulale, angeke uzungulale, angeke uzungulale, angeke uzungulale. Sengiyawazi lo mkhuba, sengiyawazi lo mkhuba wakho, wenza sengathi uyangithanda wena uthengiwe. Siyewubala manje kamzukulu kamalaphu madoda phambili njengesikole subafazi wo madoda wonke. Bathi abanye mzilikazi amashobana yebo yadonda wena wadudla umuntu ubumyenga ngendaba. Madoda azidudla ngemisebenzi yami emihle engayiwa ngumjaha. Umongameli kuleli khaya eginci ngisho ngoba ngigodla ofakazi. Ngabe uNkulunkulu uyisithunywa, unamanga mfundisi. Ngakho ibidlazana ekuseni ngaphambi kwakusenga wayibuza kundaba yakhe lezi uyena ufakazi. Ngingumsizwa ayifika namthwala ngangabalimala zibe sayigaqela ukudla kwamambula. Ngabe uNkulunkulu uyisithunywa, unamanga mfundisi. Zilutha lakhe egamlabalaba odlala izingane zesidakeni kwakhokhotha izitshalo amathindana ngehora leshumi ngaphesheya komfula. Yimi njala kwethu kulizinyana kamazwide ekhala linina noma ningasaceli. Ngabe uNkulunkulu uyisithunywa, unamanga mfundisi. Yimi nguJesu waqedi lofela izona zenu cishe nje nawe womunye wofakazi. Isishiphi sikacakide sagida abaqala khakwela kubo kwaceza. Ziwuba kanjalo ezikamfana kapepele bawumphilo anikinikana ngoba sithi sonakala umntakazondile. Ncinci ngoba usekhulile. Ziphiwa ngayiphiwa mntakakhumala bathandaza omasikandi ngoba nenyamazane ziyathandaza ehlathini igqibelele ukuthi ingabanjwa izinto. Yezu kuthanda lapho shintsha mshiye agxamalaza i-TSD umancika esidudleni. Uthule ezwile umntakathi uyazi kwelase NTU ekholweni isigodi uthi yikho lokho ayekushilo. Ngabe uNkulunkulu uyisithutha, unamanga mfundisi. Sabuya sazimancike esalandela thina basebantu abadala sifisa ukwazi ukuthi kazi babeyofunani kulawo mahlathi. Yithi kugumba wephephelibomva inamazinyo lezinja sengawakhipha sezakho kodwa ilele phansi. Ngabe uNkulunkulu uyisithutha, unamanga mfundisi. Yakaza kancane lapho wajikelele sikhathi samathe kamhlophe sabajazelekela kade umehlezi liyathokoza ibanga. Yimi njalo kwethu kuzingasasha ihlombe sasingasefikwa sahlala sekhakonina kwabo kodwa waziyo. Jabuka wendwangeni nangu ugadela bokusefikile. Athi amanye diza noma diza wena wadizela intombi yeswa. Yimi ngigudla kudlala ngiyagudla amacala kancwebe ngisho ngoba ngangigudlulwe kunjani. Ngabe uNkulunkulu uyisithutha, unamanga umfundisi nje. Womthikanyo, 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 womthikanyo. Hamba nomthikanyo, hamba nomthikanyo, hamba nomthikanyo, angeke uzungulale, angeke uzungulale, angeke uzungulale, angeke uzungulale. Sengiyawazi lo mkhuba, sengiyawazi lo mkhuba. Siphila nabathathi babili omutima omlo. Siphila nabathathi babili omutima omlo. Siphila nabathakathi babili omutima omlo. Siphila nabathakathi babili omutima omlo. Siphila nani madoda wayenisithatha. Siphila nani madoda wayenisithatha. Siphila nani onyoka bayasithatha. Siphila nani onyoka bayasithatha. Siphila nani onyoka bayasithatha. Siphila nani onyoka bayasithatha. Ngicela nisicele lushele omama benu. Ngicela nisicele lushele omama benu. Ngicela nisicele lushele ogogo benu. Ngicela nisicele lushele ogogo benu. Ngicela nisicele lushele omama benu. Siphila nani onyoka bayasithatha. Siphila nani madoda bayasithatha. Siphila nani madoda. Bayosithatha. Siphila nawe ndoda bayosithatha. Siphila nawe ndoda bayosithatha. Khuluma sokuzoba ngamavukana wamakhelwane bayayivimba inkosi. Kodwa mshiyane uyashaya, uyashaya. Usha abantu. Sixabana ngithume emazweni, KwaZulu nduna ngithume emazweni. UJestes Mfongo weso ngithume emazweni malume. Inachi kodwa mfomotho ngithume emazweni malume. Awu mshekesheke, umshalozi ngithume emazweni malume. Ayi bafana bakithi kuphi? uNkulunkulu wami waphimbo shongo mina usho udaling wakhumala shongo. Awu kodwa nkosi yami. Webabo. Webabo. Asambe bafana bamlungu sefaneni. Abezinhle insizwe bezinhle intombi. Khona uMandla mfoshongo edumbe ney'mpahla zaseCross. Abageze bebe bahle abantu. Awu kodwa bakithi kodwa mshikelo uyashaya. Bashaya mfana ezami zonke iy'ngane. Asahamba siteleka mfoka segazi lami mfuna ubatshela ukuthi ngithe yimi iphoyisa lempilo yami ngiyigadile nje. Ngiyigadile nje. Womsizi. Sizi. Womsapho mfoka segazi lami. Wamthuma emazweni. Iphumele wamaqhawe. Ishiphelele bafana. UNkulunkulu wakini ngabe sivelele. Ngabe sivelele. uNkulunkulu wakini ngabe sivelele. Ngabe sivelele. Sisindela khona ukuthi uNkulunkulu akayena. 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 uNkulunkulu akini ngabe sivelele. Ngabe sivelele. uNkulunkulu akini ngabe sivelele. Ngabe sivelele. uNkulunkulu akini ngabe sivelele. Ngabe sivelele. Siphila nano bayasithatha. Siphila nano bayasithatha. Siphila nano bayasithatha. Siphila nano bayasithatha. Ngicela nisicele ushele omama benu. Ngicela nisicele ushele omama benu. Ngicela nisicele ushele ogogo benu. Ngiyakulunga awubulala amaqandeni ngiyakulunga. Ngiyakulunga awubulala amaqandeni ngiyakulunga. Umfana ongafuna ubathi umfana ongafuna ubathi umfana ongafuna ubathi umfana ongafuna ubathi Phela sifike sincengodala sincenga umfana bengafuni umfana akayeke manje akayeke. Phela sifike sincenga amantombazane sincenga abafana bengafuni umfana akayeke manje akayeke. Umfana bengafuni ubansizwa akayeke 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 akayeke. Umfana bengafuni ubansizwa akasale ekhaya akajobile akaziboni. Umfana bengafuni ubansizwa akayeke. Umfana bengafuni ubansizwa akayeke. Umfana ongafuna ubathi umfana ongafuna ubathi umfana ongafuna ubathi umfana ongafuna ubathi Ngiyakhalela nsizwa kanyoko awuzali izintuli ayaphetsha amantombazane ayiqabunga zingazogana. Ngiyakhalela nsizwa kanyoko awuzali izintuli ayaphetsha amantombazane ayiqabunga zingazogana. Ngiyakhalela nsizwa kanyoko awuzali izintuli ayaphetsha amantombazane ayiqabunga. Ngiyakhalela nsizwa kanyoko awuzali izintuli ayaphetsha amantombazane ayiqabunga zingazogana. Sengiphele sakhe intombi esingazohlala ngane emzini. Yimi kaloku andifika ndigalelekile emqondini ndibetha kwasani. Ndibetha imbele, ndibetha. Chama chaya khaleni. Athi phinde sigaqa mahula njengebhola kumama ngasambalela ubhalela khona le ekhaya koma. Kodwa nangu akhala ayikhaleke manje. Wo webafana manje ngimtshela. Dlulani la. Ngizingela ngiphethe ithathuka abafana izagila kulo nyaka. Kodwa ngibuya neshumi lenyamazana. Namanje ngisasho abafana ngithi isibhacu semabhacula khanyeza wabhacabula abantu kangaka ngemvubu kanti amayashi. Ha! Hamba kini! Insizwa wobani na Saphelelena ngemizushaya mawuthi insizwa wobani mfana mawuthi insizwa wobani na Saphelelena ngemizushaya mawuthi insizwa wobani na mawuthi insizwa wobani mawuthi insizwa wobani mawuthi insizwa wobani na mawuthi insizwa wobani na Namhla weshaya zizemzini Namhla weshaya zizemzini Namhla weshaya zizemzini Namhla weshaya zizemzini Oh Namhla weshaya zikwanongoma Namhla weshaya zizemntu Ulumeni awuthathi pha Ngcono sibamba Wobi sibhamu siyabulala Sibambe sonke Ulumeni awuthathi pha Ngcono sibamba Wobi sibhamu siyabulala Sibambe sonke Ulumeni awuthathi pha Ngcono sibamba Ulumeni awuthathi nose Ngcono sibamba Wobi sibhamu siyabulala Sibambe sonke Awushawuvuka. Stefisa athi ubasitshela ngaphinko. Umshayi wensizwa zitshela ukuthi zona zazilazi. Umhlambi kazelusile inkomo enginika. Siyekele bafana sibadla amasimi icala solithethe endlini. Ubashaya njengomthatha ongenasithunzi sokhonjwa ngabili abanyelelele khonza mina. Angithi mina ngithatha somkhungele esikhungele wonke amacabula kanye nengcilezane zakho. Bayizingele ngembono abehluleka noma sebelakhela usuku igama labo. Phela mina ngumfowamisa umseka futhi ugalante fethu phela zakhile phela singasoshela ngalezi. Ukwanda kwaliwa bakhona ungaphumela nje kodwa nakwabona. Akufuna umthatha kuphela nabakhona bayala ukuthi umuntu omkhulu ngoba ufuna uba ngayedwa nendodeni. Ufuna uba usigodo ngomile phela. Yebo sisashayela ziyabuya takhi noma tenisi. Ushaya insimbi esindayo le. Umkhulu kozala ubaba lo maxofu. Isithelo simnandi esimilazweni sakathwele bafika bayizona bathi bayasifuna behlulile. Uhosha lahosha yaphinda hosha imamba phansi kwetshani kwabo. Ulokhathakhathela uzela ziyamanga ziyamhlanganyela zithi ziyobamba isingathele yabo kwabo. Lutho abakapheya. Phela mina ngumphoko lomhlaba mbuzo athi amava la ngephu. Konkelezela, konkelezela, konkelezela. Uma ngeke ivala esigodlweni sebandla baphuma bayijikise bonke ababengaphakathi. Ongafunga kwizinto uthwale ikhishwa yiso. Ababantu bonke abantu bangenda bathi hawu anyaka wafacabula abantu bangahambe ebuka namahhayi. Ibhozo elikhulu elikhosele ngekhulu enkundleni ehlaza bafundisa maqede kwafunda ukudla. Uwaya usabuyi wangena usabuyi. Angithi yaluyo kuyayo kwaya kokwa. Uyayifaka ngoku. Yey wendoda emnyama ehlala eGoli ePakistan. Wozani. Awungitshele kahle. Ungathi isibindi. Siphi isibindi? Ubathenga ihashi iphendula imbongolo. Uyayishaya iyabheza ifuna ukuya phambili. Yey seyisiwala nje samandlela ikhanda phansi ayawufaka phakathi ey'ntathaweni. Hawu. Hawu. Yalala. Hawu yalala. Ayishaya ingoma thokoza wonke amabandla athi ululu nkosana yaseNdlunkulu vele ingoma lasishiyela wena ndoda. Usho LP uma wabafuso kwaDabeni. Lutho ugalagala step by step uhamba kakhulu uvangeke kuthi indlulami ithethe emdletsheni kodwa ibise emathuneni. Usike umfoka amabhana. Mandela ibhasi ahambe ngenyawo phela kubeshini. Libo. Sandile umfoka Cele. Abamazi ngcono bathi uzomntwela. Umsho umfoka amabhana. Gidi sabesuku. Hala ngwebulela. Welcome umfoka Dlamini phansi ekhundleni. Kanye noNkosikhona umfoka Mvelase kwaNongoma. Dala wemabhadala. Kanye noMashabalala umfoka Mlambo. Inyathi ejabula ngedlozi phansi kwentaba enkulu umfoka Baba. Kanye nesibanela esikhulu number 17 umfoka Mbuyisa phansi kwasikhamelele le kwamhlanganisi. Ngokukhonyana umfoka Zuma phansi la endlini. Kanye noShikini umfoka Ngubane eMabomvini. Umalala umfoka Lamule eMahlabathini. Usifisa umfoka Gcaba. Usithembise umfoka Khumalo eMjezi. Kanye noMancamisa umfoka Maphaka. Umleke umfoka Khanyeza. Kanye noLungane umfoka Mkhwanazi. Bathi umthinti wetongele. Uyise kaSky Blue. Ikhulu ivele, ikhulu ivele. Laphensi i-highlight. Usomnyama umfoka Mbhele. Yimi njalo wethu insimi zamnyama mhlophe ngenhliziyo nangemsebenzi yayo. Ibuye kanjena-ke bafana kulo nyaka. Sambethe yona iBarcelona yamanje. Yabona nje sibili ngiphethe uthuthana umfoka Ndlovu. Unkulumo zemlandela, unkulumo zemjikelelo. Kodwa hhayi omne wethu, wolinda la ulinde khona yonke into inesikhathi sayo iyafika. Kanti kwi-keyboard ngiphethe uJJ umfoka Mbuthuma uzokuthi khona. Khona. Hhayi kahle makhaya. Ye uyabona kuyibhesi la esigingini esikhulu. Hayi bafana selenyukile i-percent. Nje uma ngithi ngiyafika ngithi lelo 60% kanti seku-100. Seku-100%. Yebo lelo ziyathatha nje lekhakonile kodwa makuthi. Ucela ukusa umfoka Zuma lo. Akusa madoda ngiyakusa. Uyabona la enkosini bafana ngiphethe ukhinka la. Ngiphethe ukhinka ngilanda phesheya komkomazi. Bathi umafesi umfoka Mkhize. Hayi. Hayi bafana bakithi esigingini sikhala kokushayayo-ke ngeke ngilokhu ukuthi. Yeyi mina lokhumbula njalo ukuthi umgagade ukuba bethe ngoba sebephelile bacula omashonisa. Aqhubisa amagxalabeni, aqhubisa amadlebeni, uswazi bafana kuye kwakuza inkosi bathabi, tshela batshela shishi phansi emacambeni athi hhayi phela. Kanti mina ngiphuma phansi axoxa udaka zamashinga ngikwasenkosi usitolo. Into venda ngebhande kokhobela. Ihlahla siyahamba kodwa sinanyawo. Emshwalense sikhona ukuthi. Mkhulu kaXomo. Unyawo zimahede njengezakho mnganami. Gcalide leyishaya inqulwane. Usatshela yona incancane phuza kwezindi ize maqeda umlomo wayo ungonqindi. Ngiyedlala kanjalo nje songqokofu wakho mala bayathokoza abantu lapha esigini. Kanti kwi-keyboard ngihlaba nayo uJJ mfowethu uthuma ngimlanda phansi ehadini lapho la ngimdonsa khona. Wesiginci esikhulu ngihlaba nawo 60% uMfokaZuma ngimlanda phansi emsinga lapho la ngimthatha khona. Inkosina ngihlaba nawo unyawo zimakhekene nesembatha zonke ubusuka neqolo. Uthi utshani mfowethu. Ngitshela yena inqulu ezimnyama ifunde kanini weli. Kuba kuthiwa zazimhlophe zaziyobonwa leli. Ngisho wale nkuzane emnyama bayihlaba ubuginci phansi eThekwini kugodwa kwaMaskandi Festival. Bayithola uMaskandi sigoqile ihlabe phansi ngayinkondo bafana ivele ngelunda bathi bazoyisika ama. Bafike yani inkunzi yakwethu umthokozi uMfokaZuma wathi lutho ngeyakwethi ingane esaphila. Ngihlaba kanjena nje uMaskandi ngiyajubula kancane ngihleli phezulu eThakustudio lapho la ngihleli khona. Ngihleli noThuthana uMfokaDlovu unyawo zimakhekene nesembatha zonke ukusika nehloko. Kanti hhayi ngihleli phansi kwesikhondla khondla senkampani. Lugazi Entertainment. Yebo bafana bakithi ngibhala u4 yimi ngiyabongoza nje yimi ngimise ilunda lapho bafana bami niyabhala ngilokhu angekhanda njengebread. Isimningi umnyaka wamaskandi ngathi culani nehluleka. 2018 ngathi culani nehluleka. 2019 ngathi culani nehluleka. Isimningi umnyaka wamaskandi ngilele phansi sengisangavuka manje bafana bami ngokurosa ngimise ilunda nje. Yakho nkothe konke uzima kona ngimisa imsila kuze ngakubo. Kodwa siyokutshela safika kuqala ngoba zakho umkamazinyo. Ngisho ngabuza ogovozile bayoxoxela bayalazi. Uzothi uzaceleni umalanga lapha azacetha ufaka amatshe phakathi upheshulo umoya lento emini. Konke mfana kaNkosi mandla mfana kaMbatha mcimane mfana kaMbatha. Siphelele mfana kaDlamini ngisephusha lento le izoyiwela. Angisophinde ngasho lutho kuwe mfana wami vela usiyena usayizi wami. Mangenjalo nje kusula umjuluko ngempama lento emini. Wobheka amakhuluma nami ukhuluma nobani phela ngenyakanyaka insizwa cishe ungangikhipha insonyaka. Ngithole ikufoni kole suka phansi entinini kade kufona ubuhlungu bedidi umfokaSibiya wathi kimi. Okuyeka ukhuluma ngigulazi mfana kithi ngoba vele phela ukhuluma kuyozala okunye ukhuluma thina siyokhuluma sefona ukhuluma. Wayesathi umkhumbi umfana kaDladla phansi kwamaphumulo. Hayi mgqilazi mfana kithi oyiyeka lezinja izinja njenganamazinyo nje mfana kithi ziyakuluma ziyancancanca ziyakhotha zikubangula. Wayesathi umfaniseni umfana kaMgozi uyothinta wena mfana kithi siyovuka umbhejazana ngoba uyobe sethini inhlamvu yesolini. Ngimfungu welini umama ozala mina ngizala ucamalaza ngiqashe iguqa bafana amaqedela igwaza abakwazi. Ngisho ngoba nabasekhakho mama abanye bajika bajikela ngane ngabona sebevule icatha miyanyana nje wenqaba wemavule yakho leyo nje. Sifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngambela thina nokemshini Anokenshini eya nokemshini yesendelelo obabhemu besemvelelo bala obalana sifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngambela thina nokemshini Anokenshini eya nokemshini yesendelelo obabhemu besemvelelo bala obalana sifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngambela thina nokemshini obabhema nokemshini umanshinga besemvelelo bala obalana sifuna inkunzi ezwayo ukuthi ngambela thina nokemshini. Baxoshe, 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 baxoshe. Insizwa zesabani isitalo, zesabani isitalo. Insizwa zele, azele, ziyahlonipha. Insizwa zesabani isitalo, zesabani isitalo. Insizwa zele, azele, ziyahlonipha. Insizwa zesabani isitalo, zesabani isitalo. Insizwa zele, azele, ziyahlonipha. Yengane uyalwa lo mbhemu, uyalwa lo mbhemu. Yengane uyalulwisana, kusane lo mbhemu. Yengane uyalwa lo mbhemu, uyalwa lo mbhemu. Uyalulwisana, kusane lo mbhemu. Yengane uyalwa lo mbhemu, uyalwa lo mbhemu. Uyalulwisana, kusane lo mbhemu. Yengane uyalwa lo mbhemu, uyalwa lo mbhemu. Uyalulwisana, kusane lo mbhemu. Yengane uyalwa lo mbhemu, uyalwa lo mbhemu. Yengane uyalulwisana, kusane lo mbhemu. Uyababona bayabaleka, bayangesaba manje. Awulesayo nesisasa, wabathusa yini na? Uyababona bayabaleka, uyababona bayangesaba manje. Elilesayo nesisasa, wemame welele. Uyababona sebexabene manje, baxabene ngempela manje. Azibabeqale kanjalo besaba. Uyababona bayabalekana, uyababona bayangesaba manje. Yelesisasa, oh, bayabaleka, bayangesaba manje. Ngifisa wazi babeyiqale kanjalo. Oh, bayabaleka bayangesaba laba. Yelisesayo nesisasa, babeyiqale kanjalo besaba. Oh, bayabaleka sebegcwele izintaba. Babeyiqale kanjani? Yawo wema Dunduzeni Zulu lesayona sisasa Babeyiqale kanjani? Yawo wema Lesayona sisasa Yakhuphuka ngampela imbuzi amalungu sona uzisembatho sabafelokazi zilemnyama beyigqoka bayishanazela ngoba sebeyifaka amashalobo noma insepho emothanda phansi emzimkhulu emagabheni esigodini qhamosona ngwesenkosi ukhazela umfokathi usilebenzele ngomshakazi. Yeyi webabheki webafana, yeyi webafana, ngiyayithinta kanjani mase ngingqophaza kanje? Ungabamba la lapha khona lelo ngimtshela kancane babheki ngithi hey yimi lo. Hey thuthani mfokandlovu, uthini lapho, uthini lapho? Ekhaya, isekhaya manje endlini endlovini ngqo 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 ngqo. Awuzonje inkosi ikhala kanjani? Kazi babeyiqale kanjani? Besaba uyababona bayabalekana, uyababona bayangesabana, yelezulu yezasa ngifisa wazi babeyiqale kanjani? Oh, bayabaleka bangesaba laba yelesayona sisasa babeyiqale kanjani? Besaba oh, bayabaleka sebethwele izintawa babeyiqale kanjani? Besaba. Ngiyayishaya, ngiyayishaya, ngiyayishaya. Ushonile ugoduza futhi ukhalo wabantwana. Yingozi ukuthi intombi zamkhophozela mayibona uncumo lwayo. Phansi kadwetshule iy'ntabeni zaseTimbaku. Ngimemeza le ndaba nje wafana ngiphansi e-GMC lakho. Ngihlela ukuthi emuntu wakho ngezwa cofacofa nje wafana kuphuma into ezimnandi. Awuzwa? Ngoba yazi elakini. Elakini. Ukuthi mina ngiyayidlala. Ngiyayidlala. Ngoba yazi elakini. Elakini. Ukuthi mina ngiyayidlala. Oh, mina ngiyayibona ingoma. Ngiyayibona ingoma. Oh, mina ngiyayibona. Ngiyayibona. Oh, mina ngiyayibona ingoma. Ngiyayibona. Ibiziwe wangoma ngiyafisa izwayimile na abuzamele baba ibiziwe wangoma ngiyafisa izwayimile na abuzamele baba ibiziwe wangoma ngiyafisa izwayimile na yabuzamele baba. Ithe uma ngihlala phansi insizwa zanginika idowe ngabuza dliwanela ekhaya bathi ngunathi lo wesikhaya. Ithe uma ngihlala phansi insizwa zanginika idowe ngabuza wanikelele sathi-ke yikho lekisikhathi. Wasuke ngangama nazo insizwa zaphikisha balele zathi bisitelubonele mzala angeke phela kuthi nasibuya. Wasuke ngangama nazo insizwa zaphikisha balele zathi bisitelubonele mzala phela yikude lasibuya khona. Sathi sawubona mnumzane engabuza amakholwa na phela thina sizinsizwa yena sifuna wonke umanda. Sathi sawubona mnumzane hayi ubiza amakholwa na phela thina sizinsizwa sifuna wonke ukubandana. Bathi usibizela ntoni kani, usibizela ntoni kani? Yabona isibuyaphi wena khiphijiki liyashona ilanga usibizela ntoni kani, usibizela ntoni mpela? Yabona sibuya kude kanjani yeyi wena liyashona ilanga usibizelani kanti awunathiki khiphijiki liyashona ilanga. Usibizelani kanti awunathiki khiphijiki liyashona ilanga. Usibizelani kanti awunathiki khiphijiki liyashona ilanga. Usibizelani kanti awunathiki. Siyofuna wonke umandla Sathele sawubona memswazi Bayubiza makholwa na Ngela thina sizinze Sifuna wonke umandla Bathi usibizela ntoni wena Usibizela ntoni wena Yabona isibuyaphi wena Kipijiki liyashona ilanga Usibizela ntoni wena Usibizela ntoni wena Yabona sibuya kude kanjani. Mina ngavele ngizamele njengendoda Impilo mayisakho indoda enaliyazama usuku. Yeah, mina ngavele ngizamele njengendoda. Yeah, impilo mayisakho indoda enaliyazama usuku. Iphupho lomuntu alifuni ngasiwa lesaphile emhlabeni. Vuka vuka uyozama nawe njengamanye amadoda. Iphupho lomuntu alifuni ngasiwa lesaphile emhlabeni. Vuka vuka uyozama nawe njengamanye amadoda. Impilo masakho indoda elaliyozama usuku. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni lokuzama. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni lokuzama. Vuka uyazama nawe, yeah, uyazama nawe, uzithuthuku zakho. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni. Ngithi vuka uyazama nawe, uyazama nawe, uzithuthuku zakho. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni. Ngithi vuka uyazama nawe, uyazama nawe, uzithuthuku zakho ndoda. Izithuthuku zayindoda Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni lokuzama. Iphupho lomuntu alifuni ngaziwa lesaphile emhlabeni. Vuka vuka uyozama nawe njengamanye amadoda. Ithi vuka uyazama nawe, uyazama nawe, uzithuthuku zakho ndoda. Izithuthuku zayindoda, asivuke siphinde siyozama. Ithi vuka uyazama nawe, yeah, uyazama nawe, uzithuthuku zakho ndoda. Izithuthuku zayindoda, asivuke siphinde siyozama. Ithi vuka uyazama nawe, uyazama nawe, uzithuthuku zakho ndoda. Ukuqala kosuku kusho elinye ithuba empilweni. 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 Nosuku kushalinye tuhambile mfuyo zasivuke siphinde siyozama. Ngafala phela izwi lobaba mkhulu, sishintshile izinto amaguda nadla amakati. Ngafala phela izwi lobaba mkhulu, sishintshile izinto amaguda nadla amakati. Ngafala phela izwi lobaba mkhulu. Social media usibulalela insihla webabu, yamathaveni wona sibulalela intombi. Social media usibulalela insihla wethu, yamathaveni wona basibulalela intombi. Sekunakele, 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 sekunakele. Sekunakele, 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 sekunakele. Sekunakele, sekunakele. Ngoba lugcwele uthukela ngizolwela kanjani, ngoba lugcwele uthukela ngizolwela kanjani, ngoba washo ukuba ngoba washo ukuba Ngiqathwa mfana, ngiqathwa mfana, neshumi lensizwa ngingedwa ngizomela kanjani, ngiqathwa mfana, ngiqathwa mfana, neshumi lensizwa ngingedwa ngizomela kanjani. Sengiwula mavukane, yeah. Sengiwula mavukane, yeah. Sengiwula mavukane, yeah. Sengiwula mavukane, yeah. Yeah, la mavukana yenza, yeah. Sengiwona mavukana, yeah. Sengiwona mavukana, yeah. Sengiwona mavukane, yeah. Yeah. Yeah, la mavukana yenza, yeah. Yeah, la mavukana yenza, yeah. Sengiwona mavukane, yeah. Uya kanjena kulo nyaka sakhuphuka phakathi elokozi emzumbi isigodi bafana bakithi angifla ngiqhama ngapha eSarkosi kulo nyaka ngidinwe ngiyafa nginanembeza angithi nini batshela ngomculo masikane ngithatha amavukane niwathembayo niwagibeze emakhanda ethu sikumele sizonidlalela ingoma kuthiwa nangomunye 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 nibe senicela impinde yami ingoma wawukuphi nazikhala kamasha hostela bathiwa dlala dlosheni bantu bevumile ngeke ngafikelela ngapha ezazi ngafikelela eDathoni baphinde bayivuma futhi yami ingoma awu kwathiwa nayo ingoma esiyaziyo wadlala umfana madoda ayigcinanga lapho ngeke ngasho lapha ase-workshop zafike zakhala bayicela impilo kwabukwa mina ngisaphathene ngiphayona kulo mculo amasikandi ngithe ngifika nje kuqala nokucula nkosi yami ngizozizamela nami ngaficela umude estudio ngathi hawu mkhaya wami naku unothando lomculo lapha ngicela ungisize awu bese ngisiza-ke ubhuti omdala ngoba ngeke asuka lapha agcinanga lapho ngeke ngashona ngaphembo bafike bayivuma futhi yami ingoma kwathiwa la unayo le ngoma eduma ngayo TikTok madoda angangipheli imizwa yobaba leyo ngithi ngibonga ngicela bathatha ngomculo wamasikandi support engiphe yona lo ngizizamela ungibona nje namhlanje ngiyacobezela nginywa kamnandi angisolona idixa ngeke ngafika ngapha kwelakithi egqathile usiphithiphithi entapha ehall madoda cobezela ngiyijongo bayivuma futhi abangasemakhaya kwathiwa awudlala mfana sokweseka thina agcinanga lapho ngeke ngafika echibini ihlangene egcwele ngivamasa amagabela ami ngiyijongo okubrand new wami lapho obizayo yathutha ingeze mgezankambi yaphinda yathutha futhi esigcakini kunamanje basayicinga hawu wow yona azikhale bafana bakithi le ngoma kule ngoma angihlehli ngiyaphambili kuphela ngishintsha ushuni bafana bakithi lonyaka liqinile istep liqinile igiya angifune awuzwe nje ishi ishi. uganga ne uganga. Mina bese ngijele workshop ngiyathi vele ngijikela emabhida anisafuna ukuqhubeka nephambili nosimela madoda. Wemadoda ngisuke ngimbize ngamagama ngoba vele niyaganga siyacula la sile kuzodlala sosebenza la sosebenza. Ngisengidabukela laba abaqonqotha isiginci lapha ku TikTok befuna ukuvela ngoba nina uma umculi sebenza uculi, uma uyigidangoma gida usebenze. Iba nemali mculi, hey labo culi namhlanje hayi uzolamba boy. Lapho umculweni sekufunakala imali, fika unemali mculi ngoba uzolamba boy, uzokhalela umcineka ukhalela ngilovile. Ngithi diye macingwane diye mkhulu, cela ungikhuzele laba bantu abebaqala bazenze lokho abavoso mahlase bezobuya bezochoma lemculweni bezosiqedela umsebenzi. Angitsho ababona nje lokhuzana sebeke emahlaya okukuhle kusafike ngoquality siyabonga. Bayekele bafana bakithi nalonyaka sakhuba phezulu bafana bakithi GMD senongixolelani abenza ukuthi ngimbize ngomini ngenxa yokuthi sengidiniwe vele soxoxa ngonyaka ozayo. Lonyaka ngiphethe umjongo bafana bakithi esigingini esincane ezwa nje siyakeneneza besigitha phethe umuntu emuntu uyalazi udaba ngithi enginobhenini ngiphethe ubhejane ephumela okhuzeni wena siyozibona ukuthi uphumaphi. Kwi-keyboard ngiphethe usizo nje uyayithindela nje awuzwe madoda. Hayi kwinkostina ngiphethe umemela udlala ke hlalama lashona ilanga ayi lo nje ushiye lo ngithi vumelani abantwana beze kimi awusuka madoda sezohlangana ngonyaka ozayo kuyona yona le nyanga le. Siyabiza manje, siyabiza manje. Umntwana uyoluza lapha alifuna khona nje. Umntwana uyoluza lapha alifuna khona nje. Umntwana uyobhema lapha alifuna khona. Siyabiza manje, siyabiza manje. Umntwana uyabuza lapha alifuna khona nje. Umntwana uyabhema lapha ufuna khona ukwazi. Umntwana uyabuza lapha alifuna khona. Siyabiza manje, siyabiza manje. Siyabiza manje. Zulu esabuthukela thina Wanyaka simkhonto wekonyana Wanyaka simkhonto wekonyana Yobe sabona Asibesabi siyabafuna Yobe sabona Asibesabi siyabafuna Wembolomane awukibabafane Wembolomane awukibabafane Ushiya insizwa wamaphuka manje Siyazizwa manje Siyazizwa manje Amaphuka manje I cool la la. Izinsizwa zisemgangeni, yabafana basendlini. Insizwa zisemgangeni, yabafana basendlini, basendlini. Insizwa zisemgangeni, abafana basendlini, basendlini. Insizwa mabuthi zisemgangeni, abafana basendlini, basendlini. Insizwa mabuthi zisemgangeni, zisemgangeni. Mawuzwa kuthiwa khona insizwa ithi mfana, yeah, mawuzwa kuthiwa khona insizwa ubhuti abadala, mawuzwa kuthiwa khona insizwa ibhole mfana, emfana yetha mawuzwa kuthiwa khona insizwa ithi mfana yetha mama, suye shiwo mfana yetha mama, suye shiwo mfana yetha mama, yeah, suye shiwo mfana yetha mama, suye shiwo mfana yetha mama, yeah, suye shiwo mfana yetha mama, suye shiwo mfana yetha mama. Leso sibhamu osikiphayo osikipha mfana qeduntu uye usifake ekhanda ngoba mfana mlungeni ngasondela. Leso sibhamu osikiphayo osikipha mfana qeduntu uye usifake ekhanda mfana mlungeni ngasondela. Yokubona ngasa leso sibhamu ngasa. Leso sibhamu osikiphayo osikipha mfana qeduntu uye usifake ekhanda ngoba mfana mlungeni ngasondela. Yokubona ngasa leso sibhamu ngasa. Leso sibhamu osikiphayo osikipha mfana qeduntu uye usifake ekhanda ngoba mfana mlungeni ngasondela. Yokubona ngasa leso sibhamu ngasa. Mfana ngiyodubula ngaso leso sibhamu ngasa. Ngiyodubula ngaso leso sibhamu ngasa. Mfana ngiyodubula ngaso leso sibhamu ngasa. Ngiyodubula ngaso leso sibhamu ngasa. Ngiyodubula ngaso leso sibhamu ngasa. Yenkanini kuyamehlula ukhothamela abanye abafana, yanginendaba nomfana ufuseke ngempela manje. Mina ngasalelwa enkanini kuyamehlula ukhothamela abanye abafana, yanginendaba nomfana ufuseke ngempela manje. Mina ngasalelwa enkanini kuyamehlula ukhothamela abanye abafana, yanginendaba nomfana ufuseke ngempela manje. Mina ngasalelwa enkanini kuyamehlula ukhothamela abanye abafana, yanginendaba nomfana ufuseke ngempela manje. Mina ngasalelwa enkanini kuyamehlula ukhothamela abanye abafana, yanginendaba nomfana ufuseke ngempela manje. Mina ngasalelwa enkanini kuyamehlula ukhothamela abanye abafana, yanginendaba nomfana ufuseke ngempela manje. Ithule nje ngiyabo, ithule nje ngiyabo. Ikhona yona le ndaba, kukhona abafana bazamayo. Ithule nje ngiyabuka, ngithule nje ngiyabo. Ikhona yona le ndaba yalabafana bazamayo. Kusukela abafana abancane labakhulile phambi kwami, yini kanti bafana mina nawancane? Seswela abafana abancane laba bakhulile phambi kwami. Oh yeda yeda, ngihlale ngithule ngithi ukuthi ubaba ngavuka ethuneni, angathi noma yebona sengidelela kanje. Ngihlale mina ngithule ngithi ubaba mengavuka ethuneni, angathi mayifika sengidelelwa inazingane. Inkinga yabiyodwa vo laba bangabaza amandla abangiboni isidalo. Inkinga yabiyodwa iyodwa vo laba bangabaza amandla abangiboni isidalo. Inkinga labiyodwa iyodwa laba bangabaza amandla abangiboni isidalo. Idlala abafana, idlala abafana, wensizwa ngiyabuza. Idlala abafana, idlala abafana, wensizwa ngiyabuza. Imilono sidlala abafana, ngadlala abafana, wensizwa zakithi hey woha ngiyabuza. Uyacofa nje, uyacofa nje, khuphuka mfana, ungangenzi isilima. Hey hey hey. Madoda ngahlupheka kangaka, ngahlupheka kangaka. Ongaba nami akangishiyanga namafa, akangishiyanga nalutho. Manje ngifelani wemakhelwane, ngenzeni na? Ongaba nami ngiye ngaveza ngafika bathana ngenzenjani baba wami, baba wami ngifikele baba wami. Manje ngifelani wemakhelwane, ngenzeni na? Ongabanami bebabana ongabana yeyi webabana bana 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 ongabana baba yeyi webabana bana ongabana iye ngabhekeze ngabheka badala ngilapha ecalala akwemakhelwane, ngenzeni na? Ongabana yeyi webabana abana ongabana yeyi webabana abana ongabana yeyi webabana abana ongabana. Ubaba wami ngifikele baba wami ongabana yeyi webabana abana abana. Utshwala buyazakhe ligedla Utshwala buyazakhe ligedla wemfana omncane. Hey, utshwala buyazakhe ligedla Utshwala buyazakhe ligedla wemfana omncane. Hey, utshwala buyazakhe ligedla Utshwala buyazakhe ligedla wemfana omncane. Hey, sibone ngathi umncane, sibone ngathi umncane, sibone ngathi umdala mfana omncane. Utshwala buyazakhe ligedla wemfana omncane. Hey, sibone ngathi umncane, sibone ngathi umncane, sibone ngathi umdala mfana omncane. Utshwala buyazakhe ligedla wemfana omncane. Hey, utshwala buyazakhe ligedla mfana omncane. Utshwala buyazakhe ligedla wemfana omncane. Utshwala lo waguga walayele. Uqaphela mnganami, uqaphela mnganami. Utshwala lo waguga walayela. Ihlangane nekhehla lamngeleli ikhehla. Ihlangane nekhehla lamngeleli ikhehla. Lathi awusangiboni, lathi awusangiboni, ngoba yimi lona Ihlangane nekhehla lamngeleli ikhehla. Ihlangane nekhehla lamngeleli ikhehla. Lathi awusangiboni, lathi awusangiboni, yimi lona wesikoleni. Ihlangane nekhehla lamngeleli ikhehla. Lathi awusangiboni. Wafela ubaba wami anginethemba, ngakho ngizwa sengijike ngizwa. Wafela ubaba wami anginethemba, ngakho ngizwa sengijike ngizwa. Wafelwa abafowethu anginethemba, ngathi ngizwa sengijike ngizwa. Wafelwa abafowethu anginethemba, ngathi ngizwa sengijike ngizwa. Sengijike ngizwa, sengijike ngizwa. Sengijike ngizwa, sengijike ngizwa. Sengijike ngizwa, sengijike ngizwa. Sengijike ngizwa, sengijike ngizwa. Imithi ngizozenzela abafana bami. Isibhamu sithengwe uhlanga. Ngidubula kwasami, ngidubula kwasami. Woba mfana wami, woba soba. Ngimilelana, ngimilelana. Ngisho ngivula-vulelana, ngivula-vulelana. Ngimilelana, ngimilelana. Ngisho ngivula-vulelana, ngivula-vulelana. Ngimilelana, ngimilelana. Ngisho ngisho Imithi ngizozenzela abafana bami. Isibhamu sithengwe uhlanga. Ngidubula kwasami, ngidubula kwasami. Woba soba mfana wami, woba soba. Sengithi ngizwa, sengithi ngizwa. Sengithi ngizwa, sengithi ngizwa. Sengithi ngizwa, sengithi ngizwa. Sengithi ngizwa, Sithembisa ngimilelana, ngimilelana. Show me your love, your love, ngimilelana, ngimilelana. Show me your love, your love. Inhliziyo yami.